Hello, sanibonani Dumelang, igama uZandi, isibongo umfeka umalwandle lo, lwandle kalwela lwezibhekane zonihambela, lekude phezulu. Do join. Kuphinde kwahamba kwakhona isikhathi la uphinde futhi uhlangabezana nenkinga ethi mayifane nale. La uphinde wazithola khona sowukhulelwa ungasummarizela nje ukuthi kwenzeke kanjani manje sohlangana nomfundisi naye ophinde wazithola la usukhona njengamanje la kulesi sesizoyivala indaba. Okay, according indaba kaMfundisi, kune-shelter. Abefundisi bahambela ama-shelter, kule shelter kade ngihlala kuyo ekuqaleni. Ngisuke from emgaqweni. Abefundisi bebesilethela ukudla, nezingubo, amabandla. And lelo sonto bese sikhonza kulo as i-shelter. So, mina ngangumuntu othanda ukucula yabo, mesilethelwa izinto, I'm the one ozocula, I'm the one ozothandaza. Ngoba ngiyazithandela vele eculwayo. Yes. So kwawukuthi-ke manje noma sengiphumile e-shelter, ngibe lo muntu lo njengoba nje kade ngiphila impilo yami noma nje sengiyihambele, kube nezinto ezithi hambe esontweni. Ngihambe ngesontweni, yabona ube nalento ukuthi uhalela ukuya esontweni. Ngihambe ngesontweni, ngiye kulelo esifunda kulo sahlala e-shelter. Angijabulele nani. So lapho ngase ngidayisela omunye umama esitolo yabo. Lo mama lo ngicela imisebenzi ukuthi ngimdayisele angabi nankinga. Umama ubengenayo ingane ahlala nayo, ubefuna ukuhlala ney'ngane eziwu-2, so wasethola mina-ke. So bengihlala naye yena ubekwenza kaShembe nami ngikhonza esontweni lami, but mina bengikhonza etawuni yena ubengagibeli. Angipha imali yokuthi ngigibele ngesontweni yabo. Ngiya nami esontweni, umfundisi angijabulele nani. Kanti kuzoba ne-conference esontweni imenyezelwe phambili. So umfundisi mase kuphuma isonto yabo, sixawulaneni nabazalwane, nami bangixhawule ngoba bebengi-recognize ukuthi yimi. Yabo bajabulela ukuthi ngivele esontweni. Umfundisi asecela ukukhuluma nami eceleni ukuthi no, sizocela uzo-assist-a i-youth. I-youth izodinga i-leader ngoba bafuna uku-leader, badinga umuntu ozoba-leader. Okay. Nge-worship as i-youth ngoba kuyomele kunama-conference izobe ilapha eDurban. Yabo izobe. Okay. So kwenzakalani ngosuku kwakufanele niye e-conference-ini nomfundisi loyo uyilunga nawe lebandla usulida ikwaya esontweni, kwenzakalani ngalolo langa? Okay, the last day ukuthi kuyahanjwa ngoba kwakuhanjwa Friday, mina ngitshele Sunday. Mase kwakumele sihlangane nesontweni vele, sihlangane esontweni, nami ngiphume esikolweni ngiqonde khona esontweni. Mengifika esontweni kube ukuthi-ke manje umama lo engihlala naye wayekade engavumanga ukuthi ngihambe. Mina ngahamba ngokuthanda kwami ngoba ngibekela lento ukuthi umfundisi ungikhokhelile. So sithe sesifika mazithi 4:04, afona umama engihlala naye athi ngicela ukuthi ubuye. Ubani othe hamba? Basethi ucela ukukhuluma nomfundisi. Mayecela ukukhuluma nomfundisi, nginika umfundisi ifoni, umfundisi amfake loudspeaker akhulume ngizwe. Kanti sithe umfundisi esakhuluma nomama, kuqhamuka omunye umfundisi okade engaphakathi esontweni esho iy'ndaba zokuthi abantu kumele bay'phathe kanjani masekhanjiwe. So wafika kanti naye uthole i-call yokuthi inkonzo isiphostphoniwe. Kwawukuthi-ke manje umfundisi wathi laba abahlala ngokuphelelana abagibele kuye, laba abasondele njengolokishini nani abagibele etekisini ngoba iteksi ngeke isajikiswa for mahhala, kumele ikhokhele. Nangempela thina sigibele kumfundisi sibe bawu-4, laba bawu-2 abandawonye, mase ukuthi mina nalo asibe abandawonye, but kusala lo munye ugeli kugcina mina ngoba bengihlala eThambovile. Okay. Lo geli lo behlala eSindari. So siqale kulabo abahlala eSobantu, size kulabo abahlala eSindarela mase kugcinwa ngami. Mase kumele iye kimi eThambovile ijike la eSindarela imoto, athi umfundisi uyabuya khona izinto ayoyilanda kwakhe, uzobuya azongixolisela kulo mama.
Okay, sihambe siye kwakhe. Mina ngangiyothatha izinto phela njengomfundi, ngimcabangele ukuthi angenzani. Ngimthembe mina njengomfundisi, njengobaba webandla. Ngempela sihambe mesifika kwakhe singene, umnyango wakhe ungena ngasegaraji, sitting e-dining. Ngempela angene angishiye emotweni ahambe. Ahlala isikhathi eside. Abuye esegezile esebhinca ithawula elimhlophe, athi ucela ngimnike ifoni yami nangale. Ukumnika ifoni avele angishaye ngempama. Athi ucela ifoni, ngimnike ngoba yona impama ayingishaye yayinzima. So asethi angikhiphe i-password, ngiyikhiphe i-password ngimnike-ke. After lapho kwaphinde wahamba kanjalo-ke, wangishiya emotweni. Uphume esephuma late esethi nje ucela ngiphume emotweni yakhe yena ufuna ukukhiya imoto yakhe. Ngangena nami ngaphuma emotweni ngangena ngaphakathi endlini ngahlala kwi-couch. Mengihlala wasehamba wayolanda ithawula elimhlophe wathi angikhumule la e-dining, hambe ngiyogeza-ke. Waseyongikhomba-ke iy'ndaba zamanzi ukuthi kuphume amanzi kanjani. So nangempela mase ngikhombile ngiyageza, mase ngithi ngiyabuya iy'mpahla usey'khathile umfundisi, angisakhoni ukuzibuyisela egumeni. So kwawukuthi-ke ungenzela ukudla ngoba ngangilambile, ngadla-ke. So after lapho wathi yena ufuna ukulala, ufuna ukucima umuzi wakhe. Sahamba-ke kwi-stairs, kwakhohlwa ukuthi siyolala phezulu kwama-steps. Ngempela mesifika lapho kube ukuthi-ke vele siyagibela embhedeni, angina-chance, angina-say. Since aseze wangishaya, usengenza ukuthi vele ngimsabe kakhulu. So kwawukuthi vele ngazitshela ukuthi ngizovuma yonke into ayenzayo. Ngempela wangidlwengula kanjalo-ke. Ukungidlwengula kwakhe wenza nje yonke into eyenzakala. Siyalala, nani, kuze kuyasa. Siyahamba siyogeza so-2, njalo ekuseni nje mevuka. Kushuthi mina bengiy'tshela ukuthi the day masigeza the second uzongiyekela ngihambe. Hhayi, kuya ngokuya umfundisi wakhona, hhayi cha, akangidedeli. Okay, sigeze, ngidle, nje ngikhululeke yabona anginikele ukuqinisa ukuthi khululeka, enza ukudla zenzele ngoba mina ngiyahamba. So ngidle yabo. So mase yangibophela embhedeni aceda akukhikha amanani phezulu ahamba aye emsebenzini. Mebuya useyoze abuye nge-lunch u-1, angiphe ukudla. Angiqaqe ngithengele ukudla nje, nge-lunch yakhe uyangithengela ukudla. Angiqaqe ngidle. Asethi uma ngifuna ukusebenzisa ithoyilethi ngihambe ngiyosebenzisa ithoyilethi ngoba yena once wahamba angeke ngisayidla ithoyilethi. Kanti uzohamba kuhamba. So basically sowuphenduke isiboshwa, uyakubophelela embhedeni, mebuya emsebenzini ulala nawe ngaphandle kokuvumelana nawe. Ekuseni ukwenzela ukudla akushiye, emini abuya azokwenzela ukudla kuqaqa uhambe uchama uphila leyo mpilo nje uyiphile leyo mpilo kwaze kwayisikhathi esingakanani? Yo, ngiphile ngaze ngathola ukuthi ngikhulelwe, angithini ngaze nga-reach u-9 months. So nakhona noma ngikhulelwe nje bekunzima ngoba bengumuntu ohlala aphiswa umchamo but benginandaba nalokho. Nendaba yokuthi indaba yokudla mengigula namaphilisi ubefika nawe angithengele, zonke lezi zinto bengingaxukuzi. So isiboshwa ukhulelwe, uyadlwengulwa, 9 months ukhulelwe manje ingane kwenzakalani ngengane? Iphi ingane? Wateta uphi umfundisi? Okay, the day ngizoteta umfundisi wayengithengele igama. Mase wayeseyisikile, etshela ukuthi uzongihambisa esibhedlela. Kanti into eyangenza ukuthi ngikhona ngavele nje nami ngezwa sekushisa e-back, ngingazi ukuthi kwenzakani. And kwenzeka kahle impela ekhona nge-lunch ethi ungilethele ukudla. Kwangijikela nje, kwawukuthi vele nje ngiyezwa ukuthi hayi something wrong and empilweni yami bengingakaze ngibe nomntwana, bengiqala ngayo. So kwenzakalani nje, but ngizwa ama-pain esinye nangemuva and esakhona sisabukele kwavele nje ngaqhuma amanzi ngamtshela umfundisi nginenkinga. Umfundisi wabaleka, so ngasala mina ngazitetisa la ngaphakathi. So esebalekile kusanjalo mina ngibhizi sengizitetisile ngigobile, angazi ukuthi what is the next step ekumele ngiyenze, angazi lutho. So sengibona ngama-medical. Ngama-ambulance. Yebo, sebengenile bazongi-assist-a-ke. Yebo, ngoba bangibiza kanye ngasabela, bangizwa ukuthi ngilapho ngabatshela ukuthi ngiphezulu. Beza bangisiza, bakhona ukungi-assist ukuthi umntwana bakhona ukumthatha nami bathi siyahamba siya lapho-ke esibhedlela. Okay.
Mawusosibhedlela uyaqhubeka uyakuvakashela wenze njani wafika wakubhalisa ngokuthi ubani ngoba I'm assuming ukuthi wayekwazi ukuthi ubani amagama akho. Yebo, bewazi. Yiwo lawa engingamelanga siwaveze. Okay. Okay, Yebo. kwasekwenzakalani mawusosibhedlela yini eyalandela lapho? Mina ngathi mangisesibhedlela bangisiza phela bangi-check-a ngaphansi ukuthi kwenzakalani, baklina kumele bakline, umntwana naye bayamlungisa nani. So ngathi mina mase ngithola sebengitshela sebecedile ngami sekuwukuthi vele kumele ngi-attend-e umntwana. Mina ngacala ngenza ukuhlanya kwami ngazihayizisa. Ngoba phela ngiyabona ukuthi abanginaki la manesi ngifuna ukukhuluma. Ngahayiza like ukuthi angikhoni vele ngifuna ukuhamba. Angaze abuye lo mfundisi ngoba ngase ngisaba. Ngase ngingenandaba nama-pains. Umntwana waphila? Umntwana waphila wayengenalutho. Just nje indaba yakhe itholakala esekhulile. So kwawukuthi-ke manje mina ngiyakhala nani ngiyayilwa indaba ukuthi hhayi phela ngifuna ukuhamba lana. Bangibizela umphathi wangithandazela wabuza ukuthi yini inkinga. Ngamtshela ukuthi mina ngizenguliwe lo mntwana ngimfuni ngoba ufike ngesicelo sami. So nakhona owamfundisi ngizengulowo mfundisi. Wathi manje lo mphathi ucabangani? Ngathi mina ngicela ngidedele ngihambe. Wathi manje amapeni ngathi anginalutho ngizobona phambili ngoba phela ngangingesanasey. Ngangibona ukuthi uzobuya futhi azongilanda la kube ngazi ukuthi yabo ngoba angazi kwale medical aid ayibizile ubize wakhuluma nobani yabo. Ngazi ukuthi mhlambe khona asebenzisana nabo lapho kuleso sibhedlela. Ngavele nje ngatshela lo mphathi ukuthi ngiyeqa, ngabatshela ukuthi umntwana ukuthi ngayi ngoba ngeke ngikhone ukumkhulisa nginamali angisebenzi. Wasesho lo mphathi ukuthi uzomthatha amyise e-social work e-shelter yey'ngane ebizwa ngokuthi i-child welfare. Yiyo kuphela ethatha abantwana abancane. Kwawukuthi manje uyangidedela umphathi ngiyabaleka vele. Nakhona wayesenginikile inamba yakhe. Athi mekuwukuthi ngisafuna umntwana ngomfonela ngim-check-e uzongitshela ukuthi ulaphi nani. Kwawukuthi vele ngiyahamba kanjalo-ke. Sesizoyivala nje sisi indaba yakho njengamanje la uhlala khona u-under witness protection. Ungasi-highlight-ela ungayisho le ndaba into details ngoba i-sensitive ngoba use-under witness protection. Kwenzakaleni uze ufike lapho uyenze ibe imfushane ukwenzele ukuthi nokungenzeka ukuthi uyayibuka le episode la ibuka khona mhlawumbe unobudlelwane nalabantu ababoshiwe angakwazi ukuthi abe nokusola. Ngicela nje uyenze ibe imfushane njengamanje u-under witness protection ufike kanjani lapho ukwenzakaleni? Okay. Now I'm under witness protection ngenxa ye-case yokudlwengulwa ne-human trafficking and kidnapping. Okay, indaba yenzeke ngokuthi bengifunda isikole one of ama-TVET ePietermaritzburg. So bengirentile ngirente ngemali ka-NSFAS. So bengihamba like la ngihlala ngakhona kose bengithola u-lift komunye uthisha from esikolweni angishiye halfway lapho kose ngithathe itaxi eyendlini la ngihlala khona. So safika late ngabo-6 ngoba wayeqale eyothenga lokudla ayokuthenga. Sase-ke esengishiya lapha esitobhini kanti ngizothi ngilinda amateksi adlula agcwele ama-overload. So ngingasakhona ukuthola isikhala etekisini. Kwawukuthi lo baba lo uyachamuka and ngime ekhoneni ukuthi ngifune ukumisa amateksi ngoba ayajikeleza. Kumele vele ngime ekhoneni if ngiyanga la ijikeleza ngakhona. Okay, lo baba lo wasuka umgaqo uyehlela. Mina ngile ekhoneni. Obviously kungenzeka noma yini, phaphalaza imoto whatever. So lo baba lo waqhamuka nje ne-van yakhe ewu-2 doors e-white. Ngangitshela ukuthi ilahleka ama-brake or unenkinga or yemoto yabona. Mhlambe iyaphaphalaza. Ngimile phela mina ngi-understand kwenzakalani. So ngizama ukumbalekela yabo ngithi ngibalekela esayidini. Mengibaleka kanti yena uyiletha ngakhona la ngibaleka khona, okay? Aqeda aphume uhamba nomunye. Asethi angikhombe ngesibhamu vele sekuwo-6. Bekuyisebusika.
angikhombe vele kuyashesha ukuthi angikhombe ngesibhamu athi ngithi ngena la emotweni athi ngithi and abantu balaphaya abalwelani bebona ukuthi kunenkinga and abanye bayasaba ukuthi umuntu aphathe isibhamu akekho umuntu ofuna ukusondela. So ngingene mina emotweni lo ahamba naye agcine sesala lapho. Ngingene emotweni sihambe naye mesihamba angibuza ukuthi ngihlalaphi ngimtshele. So yena asho ukuthi uhlala ngakuphi la mina leyo ndawo ahlala ngakuyo ngiyayazi but angimazi ukuthi uhlalaphi nalapho maqondana. So sihambe avele ayifake ngakuye la ahlala ngakhona imoto ngithi hayibo mina angihlali ngala yazi kwenzakalani athi nguzama ngitshela ukuthi mina mnothe zama yabo asethi mina ngisebenza emkhondweni ngitshela ukuthi angisebenzi la. Uyini lo baba? Ukhuluma isiNgisi? Ama-foreigner. Wakhona uku-identify ukuthi inhloboni? Ngam-identify. Uyini Nigerian, Zambia, Malawian? Ama-Nigeria. Okay. Abamnyama. Bakwarakwe. Bakuthatha mebekuthatha wakhona ukupick up ukuthi bakuthathelani? Njengoba bengitshontsha bangitshontshelani? Okay, indaba yalokho ngayithola after sesipake la ahlala ngakhona la kule ndawo le yena emkhomba endaweni yakhe la ahlala ngakhona ngoba wapaka lapho bese kumnyama imoto yakhe idimile amawindi wakhona ukuthi uphume akhiye imoto eze ngasesayidini lami angimube angidlwengule kanjalo. Seyisuka lapho esecedile waphumela ngaphandle kwenzayo wagqoka wabuya wazongena phakathi wathatha ifoni wasefonela abantu bakhe. Mefonela abantu wabatshela ukuthi unomuntu la and yabo semthestile zonke izinto u-right nani. So wasenegotiate imali nalabo bantu nokuthi-ke manje bekuwukuthi bazomnika le mali ayifunayo uzongidrayiva from Pietermaritzburg to Joburg. So uyadayiswa kahle kahle? Yebo. Kwawukuthi vele siyasuka from Pietermaritzburg yonke le ndlela ahamba maseze ukuthi ufuna ukungidlwengula uyapaka imoto angidlwengula until size sifike eJoburg. Masifika lapho mase sefonela labantu bakhe badukele eTsakani. Mina naye singala yabo mina ngivele ngibe kulento ukuthi no mina ngimtshela ukuthi no baby ngiyakuthanda yazi and ungenza nami ngiyakufila and I enjoy it. So wenza iplan manje ukuthi athambe angakuyisi labantu athi uyokudayisa kubona. Okay. Yeah. And then mangabe usho kanjalo wenze njani? So wathi pho uzongikhomba ngani ngathi mina singalala namanje akunankinga yabo. Wasethi no uzocela ubukhe guest house. Ngempela bukhe guest house lapho koJoburg sihambe kale garage angithengele ukudla sihambe siye lapha guest house kube yilezo ke ngimkhombe njengoba ngimthembisile. Ngimthembisile phela ngathi mina ngizomnika whatever ayifunayo. Ngempela ngamenzela konke lokho afuna ukuzwa ngami wenza yonke into nje ongayicabanga into abantu abawu2. Wehla enyuka nawe kwaze kwayisikhathi esingakanani? Ngifuna ukuthi ungasho ama details kakhulu ngoba le case isase on and it's sensitive. Kwenzeka lokho kwaze kwayisikhathi esingakanani before kuze kuqalise case? Kwenzeka nje lokho sasihamba sibuyela back nepa 2 weeks senza-ke sithenga ukuthi siyabuyela emuva. The last day mase sengithuma mina ngaye ematekisini ngareport udaba bakhona ukungi-assista bangikhapha ngaye emaphoyiseni babuya-ke waboshwa kanjalo-ke. Into angazi le ndaba izilethile kumina. You will see on the podcast ukuthi it's not a normal kind of the episodes I usually do. Kodwa ke kuye kuthiwe mangabe uyi-philanthropist uNkulunkulu uyabakhomba abantu abasuke bekudinga ukuthi ungakephi bakufune baze bakuthole. Nangumntwana uyabika izinto eziningi ngengizwe ke ngekosiZulu kuthiwa inomkhokha angazi ukuthi kufanele ngenze njani. Angazi futhi ukuthi uzosizakala kanjani ngokuthi ngimlethela. Kodwa mhlambe engicela ukubalula njengamanje ukuthi le case yokugcina akhuluma ngayo
ucashisiwe la ekhona, ingakho sizomboza ungamboni ukuthi ubani ebusweni, ingakho futhi nezwi lakhe sizolishintsha sisebenzisa technology ukuthi silishintshe izwi lakhe bangamuzwa nabamaziyo ukuthi uyena okhulumayo. Kodwa okubalekile ukuthi under witness protection, the case is on. Ake ngibuyele kuwena sisi. Njengoba ucele ukuthi ngikufake la kwi-podcast, inhloso yakho bekuyini, yini obofisa ukuyibona yenzeka moving forward? Kuningi yazi, kuningi ngoba mayiwari mengaphela i-case angazi ngizoba ngibheke phi. And ngathi into ezongisiza ngisala ngicabanga ukuqala ibhizinisi yami, ngikhona ukuzimela just in case mengaphela i-case ngazi ukuthi kukhona mhlambe la ngizoqashwe khona. Ngoba ngumuntu onamazandla, ngiyazenzela ama-perfume, ngenza i-beadwork, ngiyathunga. Just ukuthi izinto So into emqoka njengamanje uyafunda already, ugovernment ukufakile esikoleni, uyakhokhela la uhlala khona, kodwa manje i-stress onaso ukuthi mangabe kuphela i-case awazi ukuthi uzophuma ushonephi, okokuqala lokho. Okwesibili ukuthi mawuphuma awufuni ukuhamba ucela ama-handout, already unalo ikhono lokuzenzela izinto ezithile nje, ukubala ukuthi uyakwazi ukwenza ama-perfume, uyakwazi ukwenza ne-beadwork. Angikubaluleke lokhu mbukela ukuthi sengimsizile umntwana wakwazi ukuregister business, kodwa ke ukuregister business kusuke kungaphelele, kusuke kufanele mawuphinde uqhubeke futhi ukwazi ukuthi ibhizinisi lisebenze bese lenza imali. Angazi ukuthi njengoba ubuka ekhaya ulalele lesi story eside kangaka, esibhlungu futhi kusukela ekukhuleni kwakhe lo mntana akakhulanga kahle, angazi ukuthi ucabangani, mhlambe yini ongasiza ngayo, noma mhlambe umuntu wezomthetho, mhlambe uyi-legal expert, uyazi ukuthi mhlambe yini angasizakala ngayo, angazi. Kodwa ngithe ake ngenze engicabanga ukuthi kulingana namandla ami, ngimlethe kwi-podcast. Uma ukuthi ukhona ofisa ukumsiza nganoma ngayini, mhlawumbe it's training kwi-business, mhlawumbe uthi wena ungamnikeza i-piece yendawo, mhlawumbe mekaphuma lapha akwazi ukuyoyibekela umkhukhu, and then eceleni akwazi ukuyibekela la azokwazi ukuthi apheke khona ama-perfume akhe njengoba esho ukuthi une-skill. Mhlawumbe uthi wena ngoba uyafunda njengamanje, kambe wenza ini sisesikoleni? Transport and logistics. Wenza i-transport and logistics, mhlambe uyi-logistic, une-logistic company, and uthi wenza unyaka wesingakhi? Wesibili. Kushoda unyaka wesithathu ukuthi uqede ne? Wesibili ama-N. Wenza ama-N, sengisho ukuthi next year unyaka wakho wokugcina. Yebo. Yeah. Mbukela uma ukuthi mhlambe kunokwenzeka ukuthi mhlambe une-logistic company noma unenkampani nje that has anything to do with supply chain management, nangumntwana ongaceli i-handout kodwa odinga usizo ngoba ufuna ukuthi makuphela i-case abe nento noma na somewhere lapho azophuma aye khona, mhlambe it's intern. Uma ngabe mhlambe ukuthi unama-intern owanikeza a certain stipend per month, siyacela ukuthi uziveze, DM me. I'm on social media platforms wonke, Facebook Meaningful Conversations with Uzane Mfeka, TikTok Meaningful Conversations with Uzane Mfeka, Instagram Conversations with Uzane Mfeka. Ngiyatholakala ke futhi nasenambeni yami 0719419417. Angikwazi ukuthi ngikunikeza ama details alomntana ngoba usengcupheni njengamanje. Anyone can take these details awasebenzele ukuhlakanipha kwakhe, futhi kunokwenza ukuthi last njengoba siyikhipha le episode nje, kunokwenza ukuthi mhlambe khona omunye umuntu ohlangene noma mhlambe osebenzisana nawo lama Nigerians, noma mhlambe onolwazi okungase kwenze ukuthi kube lula ukuthi actrace azakuthole. Kodwa ke in case ufuna ukusiza noma ufuna ukulula isandla noma ufuna ukumofferisha umsebenzi noma ngabe yini, njengoba ulalelile wezwa istory esibhlungu ukuthi yini inkinga yakhe nokuthi ufike kanjani la afike khona, uma ukuthi udinga ukumsiza ngicela ungidm in any of my social media platforms, noma ungisendele iWhatsApp 0719419417. Ngicela uqikeleke lokhu futhi ukuqaphele, ukuqonde futhi ukuthi angimazi ukuthi uhlala kephi, angimazi, angihlobene naye, namagama awasebenzisayo nendlela esitholane ngayo na angimazi. So noma ngabe ungazama noma yini ngeke umthole la khona, uvikelekile. So kodwa ke uma udinga ukuthi umsize ngendlela ongamsiza ngayo,
ungangithinta sizobona ukuthi yini esingayenza ukuthi sikhulume nalaba abangaphezulu kwakhe ukuze akwazi ukuthi asizakale. Another episode ebhlungu engajwayelekile kodwa ke it's another day of this school of life lapho senza khona izinto nathi esingazi noma sithunywe uNkulunkulu noma uNkulunkulu uyasebenzisa ukuthinta abantu noma kwenzakalani angazi nami. It was an emotional one. I'm exhausted. Thank you for watching.